Ayo shuno chukua utatapi. Mtandani mfwetu usele lo mali la anawefuna oja mtandani mfwetu Mtandani mfwetu Give you wings.
Manake la ngafuni vele la indlu lokuphanga phakathi. Manake la ngala ngaveli. Ubona lo ngafuni vele mase kuvela uthi ukhaya. Hayi, aqinile. Ungasheshi
Sithanda ukubingelela manje singenile phakathi kwamagceke. Siyanibingelela. Singaba kwaMthembu. Besicela ukudlulisa lezi zipho esiphathiswe ekhaya. Bathi wasile thina ekhaya. Besicela umalume omdala la ekhaya. Bapak kali.
tatomini siyamcela bevele bethu umuthi laba abadala abakhona uthi siyasenzela abadala siyasenzela Where are you? Billion. Ngizofudumala nowa wakho baba mncane bakithi. Nibe uludingeni. Hayi. Ngibiza ngegama. Qhubeka phela u. Makhulu wengane amezala wethu sithi nje siyakubesa bakithi nasipho sakho uwezalila ngithi sithi lena nje bani zalile uyelona ngithi nje nazi iphinifa lakho wemntu elihle lifana nawe niyalibona hayi bona libona njani hayi boneni hayi chef angazi noma umakoti uzofisa uma mesela special nje ufuna umakoti athi kunyusa ama levels ngeke bese zothi nje yebo bomwazo wakhe uyezwa yini umamezala hayibo umuntu omkhulu kabi wasikwa nje umamezala bakithi wayeyedwa
wayeyedwa le nkolo baneni. Malumegas wethu. Ora malumegas. Allez, tu viens comme malumegas. Go le style ni Mama chocolat malumegas. I'm a professor chocolat. Chocolat is my comes. Important. I'm not just telling you expensive. Kubelega phela. Hayi sesiyaqedela. Sicela umalumela. All right. Sabe aí? Baleka usibani manje. Una amadima lapha ekhaya. Amadima una. Babane yabona umshado Basiphuma endala ngemuva. Somlanda fresh. Video chorus. Banana.
Sizwe